namhlanje isizwe sakaZulu. Kuyasijabulisa kakhulu ke lokho bayede ukuthi bona abantu base-South Africa noma abantu abansundu ikakhulukazi sebeyaqala bayabona namhlanje ukubaluleka kokuthi thina njengabantu abansundu asibhale ihistory yethu, ngoba akekho umuntu ozobhala ihistory yabanye abantu ebese yisho ngendlela okuyiyona yona. Njengoba sesiqalile sibona kukhona iy'ncwadi ey'bhalwayo, kukhona ama-series akhona ku-television akhuluma ngenkosi uShaka. Kuyasijabulisa ngoba kusho ukuthi ne-history eyake ibhalwa wrong, ibhalwa incorrectly ngelembe izoqala ilungiseke, ngoba abantu bakithi bazobe sebekwazi ukuthi ukuthi nabo babhala ihistory yabo ngendlela eqondile. Abantu bakithi abamnyama ikakhulukazi ama-researchers siyawacela nawo ukuthi awathathe lenselelo ezesho ukuthi i-research iyenziwa ukuze ihistory yethu ingashabalali. Akekho umuntu ozochamuka ngaphandle kwi-province noma ngaphandle kwase-South Africa azosibhalela thina ubuthina noma abhale ngathi, ngaphandle kokuthi loyo muntu uzobe ene-interest ethize ezobe ingabhenefithi isizwe samaZulu noma isizwe esimnyama. Siyacela-ke bonke laba ababhalayo naba-researchayo abaqale phansi bayofunda ukuze sikwazi ukuthi sithi nasishiya ihistory sishiyele iy'ngane zethu sibe sishiya ihistory yangempela nokuyiyona eyiqiniso. Kodwa bazobe sebeyasiza futhi ukuthi siyilungise le history ekade kwakhulunywa ngayo ngenkosi uShaka, kuthiwa wayewumbulali, kuthiwa wayethanda ukubulala abantu. Uma sinabantu bakithi bezo-research ababhale kahle sizoyilungisa yonke leyo history. Ngiyafisa-ke sesizogcina ngoba usiqala useyangikhumbuza ukuthi elisele ne-minute ukukhuluma ngezinto ezimbili nje kuphela. Eyokuqala ukuthi inkosi uShaka wayebathanda kakhulu abantu besifazane ney'ngane. Sikubona lokhu ngokuthi ngendlela ayezwana ngayo noma ne-relationship ayenayo noNdlovukazi uNandi. Sikusho-ke lokhu ngoba siyafisa ukuthi lolu daba lwe-gender-based violence esibhekene nalo kakhulu kangaka kwi-province yaKwaZulu Natal, siyacela abantu besilisa isizwe sakaZulu kube yibona abasukumayo basivimbe lesihlahla, ngoba uma benze njalo bayobe ngempela ba-honorisha imemori yenkosi uShaka. uMdlokombane ngonyaka ka-2020 wenza isicelo, wathi emabuthweni ayekhona ngalolo suku labo abafisa ukuthi bamuphe isipho mzukwana eqeda u-50 years ephethe uyocela isipho esisodwa kuphela. Wathi leso sipho isipho sokuthi akuyeke ukuhlukunyezwa iy'ngane nabantu besifazane. Bayede ngicabanga ukuthi akukho late ukuthi uMdlokombane sisengamupha leso sipho leso siyisizwe sakwaZulu. Siyacela-ke ukuthi amabutho nabo bonke ababambisene sisilwe lesi hlava ukuze sivikele iy'ngane zethu, sivikele namakhosikazi esizwe. Okokugcina, uma ngabe sibona inkosi ilembe kwakuwumuntu omusha wakhona noma wakhothama naye esemncane, okuchaza ukuthi wenza wabumba isizwe ngephenyezi phela ayehleli kuwona esitulweni, kodwa wawubona umehluko ukuthi waye-understanda i-generational mission ayenayo. Siyacela-ke kubantu abasha banamhlanje ukuthi nathi njengabantu abasha asifane nayo inkosi uShaka, sazi ukuthi yiphi indawo esifuna ukuya kuyona, sazi ukuthi impilo zethu sifuna ukuyiqondisaphi ukuze sithuthukise imiphakathi nesizwe sethu sakwaZulu. Siyabonga kakhulu. Isizwe sakaZulu kuyasijabulisa kakhulu-ke lokho bayede ukuthi